ayawa amaphoyisa uLasbon wasekhaya wa-athekwa wazodutshulwa basuka lapho uma edubula back kwafa umuntu uma besebebalekile bebade bedubula wenza statement yabuya futhi yona iNIU yathi bengabaleki ngane nkathi ezohlaselwa bengabaleki ngane yambopha ayithi yona iNIU phela impela hayi shuthe khakini nebhadi inota nje nifunwa iNIU umuzi onjani wona lona shuthi nina awu nina ninyiswa inkatha nje kathi yaninyisa nina inkatha nje iyaninyisa nizosisanganela kithi ho ngisho ngabe kuthiwa kujoin iNIU e1000 mina anginankinga mnozani zongibulala imina udadewabo kaVika uvika induku imina udadewabo uma uvika nimfuna anithi niyamfuna angimazi nomlahlekile yini ngoba nithi niyamfuna uvika usekhaya ukhona usekhaya manje nimfuna usekhaya akalahlekile nje akacingwa futhi thina semswele angazi ukuthi uma kuthi ulahlekile unjani okunjani lokulahleke nikushoyo ngisho ngabe kuthiwa kujoin ubhekicela nginamsebenzi ikodwa khona yona inkatha yona iyaninyisa ayininyisa inkatha nje go ninyiswa inkatha nize nihambe nibulala abantu ngenxa ukuthi inkatha iyaninyisa inkosi yaZungu yenzeni inkosi yaZungu yenzeni inkosi yaZungu yenzeni iyaninyisa inkatha iyaninyisa nonke iyaninyisa nje inkatha senize nigula nje nihambe nibulala wonke umuntu niguliswa nje inkatha nje anibabulali ngani abenkatha aniqondani ngani nabo nibulale bona abenkatha nize ninyiswe nje inkatha ngalendlela ukuthi nihambe nibulala abantu anibabulali ngani abenkatha ningena imizi yabantu nihlukumeza izalukazi ningabantu abanjani ungahlukumeza isalukazi umahamba ngoba eyilimela nje ungahlukumeza izalukazi nawe vezi nawe namshoshovula umntolo uvezi nina abashoshovula yini abashoshovula abakubo nina iyaninyisa iNC ngisho bathi iNC inkokhele emalini ngokuthi nisizakale ngamagazi abantu ngoba iNIU ngathi yaholelwa ngamagazi abantu ngoba ngisho ngafica abantu beba u5 endlini iNIU ifuna umuntu oyedwa ngathi nje iholelwa ngokuthi ubulale kwasani ngathi yaholelwa ngathi nje kuthiwa ubulala abangaki hayi ngibulala abawu7 kuthiwa nayi imali yokuthi ubulala abawu7 abeka abantu ababulala abantu njenge-NIU abangabacabangela abantu njenge-NIU mabebulala babulala kwasani zikhona igebengu eSouth Africa zikhona uma ukuthi ubhuti wami isigebengu akaboshwa ngani yini engekho ejele iliphi leli cala lenzile ngoba icala lihamba eMelmode le assault akusilo ngisho elemeda ele assault icala lihambayo ubulale bani uvika induku biyela ubulale bani shona impela ubulale bani uvika ubulale bani icala lihambayo eMelmode le assault nakhona futhi akusiye owayeshalwa umuntu amabodyguard akhe akaze azamlokothe amabodyguard akhe akusiye akaze zeshaya umuntu akasiye uNdlavini uvika bayamaza bamaziwe uvika akasiye nje uNdlavini sidalo nabo labafana basemgazini laba ababengafuni ukulalela ubhuti kuze kufa usibonelo nje kwaMthembu babembulalelani bona ngoba ubhuti wayefuna kube nepeace laba ke nje basemgazini ke basekhaya ke laba kokuyibona iNIU emingakubo ngoba lento le iqalwe yibona bengafuni ukulalela ukuthi yena abantu bakwaMthembu banamatekisi lapha kulungile ke banawo amatekisi akwazi ukuthi ngoba sekufupiwe sekufanele bengasebenzi kuthiwa abantu basemgazini ubona kufanele besebenze akwazi
iNIU suka ilapho yenze njani ngoba ubhuti uyimember yebusiness forum uhulumeni ungena ngakuba abantu basemgazini uthatha iside labo ngoba benyiswa iIFP iyanyisa iIFP engathi iIFP ngaluwina futhi ukhetho engathi nje KZN ingawini iIFP engabe Malema ukuphi engabe ningibizeleni Malema ngibizeleni Malema ngisizani ngibizeleni Malema angaze join le iIFP uwini iIFP engathi kodwa inkathi ngawina yona mina njengamanje ngoba bethinta uma bathinte la bethinta uma wami isaluka sami anadakwa nini votele ANC enebolile kodwa inkathi ANC yanyisa KZN yanyisa inkatha imingehle la inkathi ingehla ila nisanganele ezalukazini zethu anisiba abantu nini anisiba abantu into enendaba nayo imali anisiba abantu anikaze nibenzele lutho futhi abantu vele ngiyakhonkotha ngithi ngiyinja ngizalwa yinja nodadewethu uyinja kulungile sizinja siyakhonkotha ngeke sithule nasemsakazweni ngiqashwa ngoba ukhuluma shuthe ekasi neskill sokukhuluma awuqashwa emsakazweni ungakwazi ukukhuluma qashwa ngoba uyakwazi ukukhuluma uyabona nje into engcono ngiyinja ekhuluma iqiniso kodwa inkatha nje inyisa ngendlela ukuthi yena nihambe nisanganela abantu iyaninyisa inkatha nobona kudala nina nobona kudala ukuthi yena niphile emakhanda thumelani ke igora zenu lezi efama copperhead ziwafakelana ama-copperhead uma zenza into e-right uma ukuthi lento abayenza isemthethweni bawafake bafihlelana ubuso abanye usiyamdabukela Nkosi yami kuba ke ngathi ngabe siyayicima yonke lento ngoba manje uzobulawa mina vele ngizobulawa nisale kahle South Africa wena mina ngizobulawa kodwa ngifela uma wami ngeke mina abantu behlukumeza uma ngithule ngeke abantu behlukumeza anginandaba nobhuti angizazi indlela zakhe ayihambayo angimazi nokuthi wenzani nani kodwa kufika kanjani ukuthi yena uma elala ehlathini kuza kanjani ukuthi uma aphume ekhaya lakhe ahlukumezeke ayolala ehlathini uma kuukuthi lokho kufanele ukuthi ngoba thina fanele asife ngeke yabona manje ngeke sakwazi ukuthula ngeke sathula umntolo omunye baba omubi South Africa nesidakelo bafethu mhlawumbe wenza ukuthi ngeke asiphuzi manje niyabona utshwala bujwayele ukuya ngakhona awu ngeke bafethu ngeke sengithule kakhulu ngeke bafethu ngeke bafethu sengithule kakhulu and iwari yami enkulu ukuthi bafethu nginey'ngane ekhaya mina ngishiya iy'ngane ekhaya manje nje yabo amaphoyisa nje mefike zenzele ekhaya ey'nganeni zami ingeke uvika phumani nje Nkosi yami ngicela niphume ebhuti wami ngisacela ningiphumele nje kuvika bakithi phumani nje kuye niphume nje kuye inkosi yomuntu leya inkosi indaba ezitha ngisho ngabe kunjani indaba semi nawe siseduze wakho ngeke size sikulahle siwumndeni wakho anazi kwavika awu rest in peace awu Jesus awu rest in peace Lindi awu rest in peace Mabiyela Mthembu awu rest in peace wemalo rest in peace awema anginamsebenzi mina nalo rest in peace wozani nanizongibulala anginamsebenzi Nkosi yami ngisho umnyeni wami sengimtshelile ngathi baba sengithulile ngathula kunalokho ukukhuluma kuyanda and izinto ayeke ukwenzeka thina lento le lokhu yaqala ngoJanuary njengamanje uNovember siphila into eyodwa uma uthola ikhona iphuma ekhaya ulindela noma yini ayibo kahle nina bo hey
Ayibo ngeke ayibo ngeke bo ngeke ayikazi bebikho lento ngisho emlandweni ayikazi zibebikho hawu ahle khona abantu abangalokhu benathi ishaqa nje ngoba benyiswa inkatha iyaninyisa inkatha ngicabanga ngoba ngizofa sekuhlekile amaphoyisa abulala abafowethu umbuzo nje uthi kungani amaphoyisa edubula abafowethu uma kukhona umfowethu onecala ngoba uyedwa nje abami ngaye yilo abathi uvika induku indaba bengambophi unaliphi icala laba akasebefile ke bafa egameni lakhe amaphoyisa athini ngalokho senzeni ngani ayiphendule phela inkatha isho phela ukuthi yona ibooster ubani ngoba ibooster business forum ayiphendule inkatha ngisho ingacasha uANC usabe inkatha phela kuzonede kuvoto nje bese kuyaphela iwale labula ubani lafa lona lelo wele nkosi yami ngibonile nkosi yami ngidabukela umama wakhona ave ngimdabukelile nkosi yami mama wakhona vele ngacabanga owami kulesimo akusona nowami umama uyafana naloya mama nkosi yami osesimene sibhlungu kakhulu loya mama nowami umama ke ukulesiya simo saloya mama njengamanje ukuthi izingane zakhe uyayibona impilo yazo impilo yezingane zakhe iyaphela mina ngazi lutho ngendaba zokuvota kodwa engikwazi ukuthi iANC inyiswa inkatha inkatha imi ngenhla